notice that I ain't going nowhere. I ain't blowing no smoke. I mean, I've been sober, but you should've known it. I wasn't going. Sanibonani guys, welcome to my YouTube channel. This is uThalente Mrs. Tisha Ngase. If you are new here, please subscribe, and if you've already subscribed, welcome back. So namhlanje ngizophendula ama-questions abebuzwe ama-followers ami on the other app ka-Insta. Ngithe-ke ngiphume kancane kwi-comfort zone yami and told them to ask me anything. So ke babuzile ke Nkosi yami abantwana baJehova. But before ngiphendule ngicela uqala ngokubonga izandla edlula ekhanda for all the supports that you've given me. Incomo, yo guys. Ningenze ngablusha. Oh my goodness. Umuhle, uthobekile. Ay, but guys, but feel like angithobekile every day. Well, wonke umuntu I believe ukuthi unalo lelo side lakhe lelo. But yeah, ke ongazi kangcono since childhood would attest to that ukuthi yes. No lies detected kwinto bekade ngisho. So nje ngiyabonga kakhulu for the support, for the engagement. It's meant a lot. Okay, without any further ado, let's get into it. Someone asked about the studies. Am I considering doing masters, PhD, and so forth? The answer is yes. I'm currently pursuing ifundo zami as a master's, focusing on language and media, kwisiZulu to be specific. IsiZulu ngiyasithanda kakhulu and ngiyasifundisa la ngifundisa khona njengamanje. So I thought ukuthi let me just continue doing it. Maybe ngavuleleka amathuba kwezinye indawo other than kwa-teaching. Of which into engiyithanda kakhulu i-teaching, but ke if evuleka namanye amathuba, I'm willing to try kwezinye indawo because the sky is the limit. And then the other one asked about the balance. How am I balancing work, studies, social media, and also the wife duties? And then the answer is Hogwamanje, kunzima. Especially since this YouTube thing. Yo, guys, bengasho ukuthi kunzima nje because if we in the video and I don't know edit akulalwa, yo guys, ngeke, it's too much. But okay, I'm trying. Nakhona nje this video, I feel like it took me so long for ukuthi ngiphendule because I think all these questions were asked I think a week or two ago. So I feel like bese ngithatha isikhathi eside for ukuthi ngiphendule. So I'm so sorry about that. I think ke umuntu ufunda ngamaphutha. So imangizama ukubalansisa between social media and my other life. But again, the work and studies, I make sure ukuthi mangiphuma emsebenzini ngizinikeza isikhathi sokuphumula, do all the chores enginawele ekhaya, and then try to give myself an hour or two yize kubuye kube nzima guys, angifuni uqamanga kwesinye isikhathi ubuye uvule i-laptop uthi hayi yabo namhlanje ngizobhala at least noma ipage elilodwa weke bikhona. Because okwami kunzima kakhulu because I need to like read some articles bese ngiyawa-translate into isiZulu. So I think that's one of the challenges that I have, but ke kancane kancane I'll get there. Khona uthi nje unazo yini kodwa iy'nkinga uhlezi uhappy? Yo guys, ukhona umuntu ongenazo iy'nkinga emhlabeni? Cela ukubuza. Engingakusho nje kulokhu ukuthi try by all means ungabukeki njengey'nkinga zakho. That's what I always do. Kayitshela nje ukuthi ngizolwa. Ngakhumbula uBobethi ilwa Ntombo. That's what I'm doing. I try by all means ukuthi ngingabuki njengey'nkinga zami. Whether nginakho ukudla endlini, whether kukho, but nje ukuba muhle.
that's standard. Ukuposta ngimuhle ay clockets lapho. I think yona nto ekwenza ukuthi uzama ukukhohlwa kancane ngey'nkinga. Try to look as beautiful as much as you can, and ubuke kumuhle. It doesn't mean ukuthi fanele uzube nemali, fanele uzohamba uyothenga impahla ezintsha. Zona lezo nazo washa nje ube clean, gqoka ube muhle, ushuthe. I think mina nje kuyayiboost i-confidence yami, even though ke ngibhekene ney'nkinga sometimes, but nje my confidence iba on another level whenever ngizama ukuthi ngibe muhle. Also I do makeup, ngiyayithanda kakhulu makeup, so nje angisho ukuthi sonke asenze makeup, but ngaleyo nto leyo mhlambe umuntu othanda ukuphuma out, umuntu othanda ulwandle, try by all means ukwenza nje izinto oyithandayo so that ngezokwazi ukufocus kakhulu enkingeni. Because I think one of the things ezenza ukuthi singakwazi ukumelana ne-depression ukuthi siyakhohlwa ukuthi we are capable of doing ezinye izinto, sifocus ey'nkingeni esisuke sinazo. Iy'nkinga are part of our lives, ngesizise ndawo, but nje zama ukufocusa kuyinto eyi-hobby yakho whenever uzizwa ukuthi ubhekene nenkinga. Ezinye iy'nkinga zikwenza ukuthi uhlale phansi endlini. I heard someone said bona mebebhekene ney'nkinga abavuki ngisho embhedeni, kuyangcola endlini, kube nje ngeke guys. Zama mfethu nawe ilwa ntombo. So that's why ke buye ingazi ukuthi anginazo iy'nkinga, but nje akekho umuntu ongenazo iy'nkinga. Nami nje mase kuthiwa ngiyazithatha ngimnika zona, mhlawumbe ningabuye nithi ngeke mfethu niy'nkinga zakho. Someone said, how do you navigate through your studies? Like I've said, ngenza sure ukuthi ngizinikeza nje an hour njalo ngosuku. Hey guys, ngangibuzi ngayiqala nile masters. Kodwa wena kusalayo ngizoqeda. Ngizinikeza i-hour bese ngama weekends I try all 2 hours kuya phezulu depending on ukuthi ngenzani kuleyo weekend leyo. Mangibuya esontweni I make sure ukuthi ngizinikeza isikhathi because vele kusuke kuyisabatha, ngisuke ngenzi lutho, so sonke isikhathi sami siya towards my studies. What would you change given a chance? Into engayishintsha, it's the way we perceive ourselves. Khona abantu bathi nje into ethile eyobani. Mina ke I believe ukuthi ayikho into engingikwazi ukuyenza. Mina unganginikeza noma yini, ngisho kuthiwa ngiyohluleka ukuyenza but ngiyohluleka ngizamile. So given a chance, I'd go eholly or egrounding thizeni, ngibize wonke umuntu wesifazane ngithi wozani la bafethu. Tell yourself ukuthi ayikho into ongeke ukwazi ukuyenza, because I feel like abantu besifazane especially bazibukela phansi. Do not look down upon yourself. You are capable of doing whatever it is to change yourself, to change your life to better, to change your surroundings, to change the world even. So nje iyona nto mina engayishintsha about mentality yethu as abantu besifazane, because esinye isikhathi ukuzwe nje like kuloma small talks that you have nabantu suku around bona, umuntu umuzwe nje negativity ayishoyo uzwe ukuthi ngeke this person ayikho ready about the life challenges. To a person ozoshada, what advice would you give? I-advice engayisho nje ukuthi hlala kwelini yakho. Uyamazi umuntu that ozomshada ukuthi ukusiphi isimo. I believe fine ngabe usuyamazi. Uyazi ukuthi usebenza kobiqolo uhola u-2000 ngenyanga. Ngeke udimande izinto ezinkulu. Ngeke udimande i-allowance ya 1.5
ubwazi ukuthi uhold 2,000 ngeke udemande designer bags, designer clothes, ubwazi ukuthi umuntu wakhola 2,000. Ngeke ukuthi ubona uMrs T enento ethile bese uyofaka ipressure kumyeni wakho ukuthi nawe ufuna that particular thing oyibone komunye umuntu wesifazane oshadile. Hlala nje kwilane yakho uzoba nepeace. That advice I'd give. Funda ke. Ukufunda ke, you'd never go wrong with that. Someone would come and say, but ngifundile nje umsebenzi angiwutholi. Ngihleze ngisho ngithi kuhle ukuhlala estation sesitimela ulindile isitimela uphethe ithikithi then ukuhlala ungaliphethe ithikithi because liyafuneka ithikithi. So ithikithi in this case would be lelo phepha lakho la matric, lelo phepha lakho le degree, le diploma, le certificate esithile. Do something. Sebenzisa izandla zakho to upgrade yourself. Ngisho makuthiwa ke okay mhlawumbe imfundo akwenzeki because not all of us succeed ngemfundo, but nje enza something uNkulunkulu kuphila izandla zokuthi usebenze. Khona ivesi elisho njalo esihlabeleleni sokuvuka esontweni. Lezandla kuphezona ezokuthi usebenze. Sokuthi ukwazi ukuthi ushintshe isimo sakho sempilo, because if uzodependela kakhulu kumuntu wesilisa naye ugcine sedikibala ukukusupporta because nawe uyabuka ukuthi ayibo wazwa umthwalo bo. So nje izandla zakho ayisebenze mawukuthi capable of ukwakha imnqwazo osothenga thina. Uyakwazi ukuthunga wazi kwenza amakhanda, enza ikhanda thunga inhloko soza sothunga kwenu sikukhokhela 200 impilo iqhubeke. Look, ayisinuphi whatever, do something with your hands. Funda, apply. Even though I understand ke ukuthi esikhathini samanje sibhekene nengwadla as a country of the unemployment rates, but nje I believe ukuthi ngezandla zakho you can do anything. Dayisa, kunabantu asebe discover this lo msebenzi lo and ngiyawubuka ukuthi it's booming wokubirana. So sengibonile ukuthi abantu bayayenza nje kakhulu imali ngokuba amarana. So uthola ukuthi item umuntu ayithengayo eThekwini, PNB, whatever town, uthola ukuthi item 150 aede omunye 150 ngaphezulu irana fee. So uyacabanga ukuthi ngosuku nje wena uno 150 from i-item eyodwa bangake 150 kuma items are more than one. So I believe ukuthi if ungazama nje ukusebenzisa umqondo wakho izandla zakho imali nje ngeke ungabi nayo. Another one said, how did you manage to save for your mother's house? So about the house that engayakha for my mom, maningi amaphutha ngawenza, of which sengibona manje ukuthi if had done things differently ngabe angizenzanga ezinye zezinto zaba amaphutha. But yeah, sikho lapho. Thema ngithola umsebenzi 2017 February, angizange ngize ngihole from February up until June. So yathi yangena isiningi ngayothenga iland ngaleyo mali leyo. So yayisibancane kakhulu for ukuthi ngaqala kwakhiwe. I then took a loan. Mangithatha le loan qale kwakhiwe yaphela endleleni because ngangitshela ukuthi izoba enough. Ilinye lamaphutha that I did. So sengibuka manje ukuthi if kuthiwa ngaqala ngasave ngabe mhlambe ezinye izinto that engagcina sengena kuzona izaba yinkinga ngaba ngingenanga kuzona, but ke kufundwa ngamaphutha. So i-advice nje engingayinikeza umuntu njengamanje othi usasanda ukuqala ukusebenza ufisa ukwakha, save. Ayikho into edlula ukusave because ukhamba uye bank uthi uyothatha i-loan ethile bazokudedela i-interest, bazokudedela isikhathi. Ngaleyo ndlela leyo ugcina ungasakwazi ukwenza izinto
that you office ukuzenza nje ukuthenga imoto, cause phela after kwakha usuke usubuka ukuthi okay nami ngiyifuna imoto nani. So I'd say nje usave nje at least unyaka noma a year and a half. Now uzozibona phela ukuthi how much are you willing to save per month. Ungayifakeli pressure, cause mina one of the mistakes that I did was ukuthi ngangine pressure ukuthi ngifuna ukuyenza lento, ngifuna ukuyenza manje nginalo excitement, nginaleyo pressure leyo. So sengiyabuka ukuthi if I had done things differently, ngabe mhlambe ezinye zezinto that I went through ngabe welelanga kuzona. So nje if ufuna ukwakha, usave mhlambe imali nje engazifike kobani, mhlambe angazi ngikalele. Uyabuka phela nawe ukuthi indle enganani le ufuna ukuyakha, indawo ufuna ukuyakha kuyona, cause nalokho kuyacounta uma delivery yabo le imali encane gcina zibe headache. So nje save, iyona nje impendulo yami leyo. Do you have kids? No, okwamanje angikabi nazo, but yes, I do want kids, and ngiyazi mina I'm a believer. An advice would you give for a person who has just recently joined your church? Zazi ukuthi ubekwe yini eNazaretha, zazi ukuthi uShembe yini ofisa akwenzele yona. Ngikusho ngani lokho? Ngikusho ngoba ibandla lethu selibukeka li-too glamorous njengamanje. So ekubeni glamorous kwalo kwenza ukuthi umuntu ongaphandle acabanga ukuthi nje wonke umuntu osonta kuleli bandla unemali. No, asinayo imali, kona ukuthi nje siyazithanda. But ke okukhulu kunakho konke ukuzazi ukuthi uzeleni bese nje uhlala nje kwilane yakho. Try to avoid ikim. I think yangisebenzela mina. I do not have a scheme esontweni, so nje ngizwana nawo wonke umuntu. Uyofica nje ngihleli nanombani makuyisabatha, mawukuthi inkosi ihambile kuphi uyofica ngihleli nanomba. Bekho nje abantu abaspecific ekuthiwa nje uyohlezi umbona nabo. I think yangisebenzela lokho cause kuyangikhipha from i-pressure yokuthi okay namhlanje ischeme sami sigqokeni nami angiqondi ngigqoke lokho, noma namhlanje umnqwazi othile yabo nje ukuntshela ihlazo. Nginemnqwazi less than 5 years ever since ngashada, because ngayitshela nje ukuthi engikwenzayo ngizenzela mina, angihambi ngepressure. And if kuthiwa ngithungisile, lo mthungiso wami ngizoqala even more than angazi isikhathi singakanani. Ngayitshela nje ukuthi ngizohamba kwilane yami. Nawe nje sithandwa sami, if you have recently joined the church, hamba kwilane yakho. Zazi nje ukuthi ufunani, zazi ukuthi uShembe ubizeleni la ekubize khona. Kuzokuphilisa lokho kakhulu futhi. So someone is asking about how's the married life. So far so good. It's been 4 years fully. 2026 siyoqeda 5 years wethu. I'm enjoying every moment. I'm taking each and every day slowly but surely. And umshado ufana nengane. Kulo few years nje ngishadile, ngiyabuka ukuthi okay ufana nengane encane, ufana ulunesi. You communicate things through with your other half. Like I've said, akekho umuntu ongenayo izinkinga. Inkinga zohlezi zikhona, nasemshadweni kunjalo. Inkinga nje ziyaba khona, but ayikho into edlula i-communication. From what I've witnessed, communicate each and everything with your other half.
kuyongiphilisa nje lokho. Nami kuyangiphilisa. Someone is saying, is teaching your calling? Yes, of course, it's my calling. As early as 7 years, ekhaya ngase ngiqalile nje ngibhizi ngifundisa izihlahla, ngifundisa my peers. Well, even nasesikoleni, teachers would ask me to write ama-notes ebhodini nani. So ngase ngiyibona nje ukuthi okay, as in one day I dream of becoming a teacher. So nje it's my calling. Ngiyibone ngisho noma ngiseklasini ukuthi I'm very much passionate about ukuchaza whatever nje ngisuke ngichaza. Yabo ukuthi uzizwe ukuthi yazini manje ungena emoyeni. But ke I'd say kulo mbuzo loyo abantu abangawaphendula kangcono abantu engibafundisayo ibona ke abangasho ukuthi hey loya thisha. Because I believe ukuthi sonke sinayo lo thisha loyo that esingaphuma nje obala sisho ukuthi hey loya thisha hey wayibeka induku ibandla. Other one is saying, what is something you feel children in public schools are misunderstood for? I'd say thina ezindle emnyama sinokuthi ingane zethu azizwa ngenduku leyo ngiyayiphikisa. I believe ukuthi umuntu momshaya kakhulu ugcine engasanandaba, ugcine sethi vela ngilenze iphutha cause kusizani noma ngenza kahle ngizoshawa, yabo. So yes, South Africa value corporal punishment, but some of the schools are still using corporal punishment. So I believe ukuthi ingane nje zabantu abamnyama are misunderstood when it comes to the listening skills. Ziyakwazi ukulalela, and nabo they must be given a chance to voice out ama feelings abo. In fact, ama-2K I think enye generation le bazokutshela nje ukuthi hey ma'am sifila kanjena kanje compared to thina indlela esesikade sisaba ngayo uku-voice out ama-ideas ethu nama-feelings ethu nani. So I think that's one of the things that ey'koleni zabantu abamnyama, or rather public schools, are misunderstood for. Your favorite hobby? I-makeup. Oh ngiyayithanda i-makeup kakhulu nkosi yami. Washada unangaki ngoba ngathi umncane nje. Ngashada ngangina 25 2021 26. I was 26 years old. And I believe ukuthi wafika in the right time umshado. Ngase as much as I'd say ngase stable, but not enough. Yeah, kona ngase stable because ngase ngisebenza, ngase ngina imoto, ngase ngakhile ekhaya. So I guess wafika ngesikhathi esiright. And the last one is, what is your purpose in life? Ngikholelwa ukuthi nje I'm destined for greatness. I think that's the purpose for me to be here in this world. I'm here for a nice life. As much as yes, kuzongithatha mhlawumbe isikhashana ukuthi ngifinyelele kuleyo nice life, but nje I'm destined for greatness. I'm destined to change someone's life ngamazwi. That's the purpose of life. Yeah. So I think that's about it. If you feel and wish, we'll see there's some of the things that I need to cover,
in this question and answer session. You feel free to comment on the comment section below. Thank you so much for watching. Till next time, bye.